And into worse ukuthi kuleli cala likaSenzo abacaci ukuthi kwenzakalani, Ivan. Ever since the investigation started, kushintshwa abaphenyi every now and then. Lizotholakala kanjani iqiniso abaphenyi beshintsha kangakana? Siyofika nini ekutheni ukuthi kutholakale abantu ababulala uSenzo, mangabe abaphenyi i-information iloku iluzeka through abantu abaphenyayo? Ngifisa ukubheka ukuthi kongqongqoshe bebelokhu bekhona, njengoba belokhu beshintsha, ngicabanga ukuthi owesithathu lo mangingalenzi iphutha, noma ke o-commissioner bamaphoyisa, usukwaba nalo ithuba lona ali Usukwaba nalo ithuba nje lokuthi uhlale noyedwa, ahlale nawe mhlambe ungqongqoshe, athi, "Ngicela ukukhuluma nawe, MaKhumalo." Akekho umuntu oke wathi, ongqongqoshe oke wathi ufuna ukukhuluma nami. Into abayaziyo ukuya kuma radio stations, baye ko TV, bathembise umphakathi ukuthi bazothola ababulali bakaSenzo, bese beyathula. So every person of owungqongqoshe wezokuphepha bangena ngaleli cala likaSenzo, bafuna ukuyibona ukuthi babalulekile ngaleli cala likaSenzo, but at the end of the day abawenzi umsebenzi. Kukhona incwadi okwayibhala ngodaba likaSenzo, uyibhalela amaphoyisa. Ehe. Kodwa uthi ayikho impendulo ebuyayo. Ayikho, ehe. Ungasitshela mhlambe kafushane ukuthi ubuthini encwadini? Encwadini ngangisho ukuthi ngiyafisa ukuthi bangaqhubeka nophenyo, and into ebengiyicela ukuthi my family and I are also not feeling safe with all the accusations. Can they come out in public and be open about what's happening with the Senzo Meyiwa case? Okay, umbuzo ke wokugcina ngaso hlangothini lamaphoyisa, ngokwakho nomndeni nakho konke okwenzeka, wena usubanike konke obucabanga ukuthi kungasiza ekuthenini ekugcineni lolu daba lugcine mhlambe luye enkantolo, kube khona abantu ababoshwayo, nokuthi kuthini kuwe ukuphila nokwazi ukuthi umuntu owangena ekhaya, kwaba khona isehlakalo sokuthi kushona umuntu ekhaya, akakaboshwa, uhamba ngaphandle? Lalela Ivan, lonto leyo ayikho lula because njalo sihamba si when you're looking over your shoulder, awazi ukuthi ubheke ubani futhi awazi ukuthi ulandelwa ubani. So in terms of the safety, asazi siphephe kangakanani, and akukho lula ukuphila impilo ungazi ukuthi uphephe kangakanani. And as far as myself giving whatever information that I can possibly give to the investigation officers, I have given my all. I have given everything as I can possibly give. And also, into engimangazayo, Ivan, ukuthi lapha endlini kwakunama fingerprints abantu laba bangena endlini, bathatha impilo kaSenzo. Kuba kanjani ke ukuthi abantu bomthetho abakhoni ukuthola ama fingerprints walowo bantu? Phezu kwalokho, kwakunesigqoko esasala from the intruders that they could have used ukuthola i-DNA yalowo muntu loyo. So kuza kanjani ukuthi ababulali bakaSenzo abakatholakali namanje? Right, asiyibambelana, MaKhumalo. Sibonga kakhulu nje ukuthi ukhulume nathi emsakazweni uKhozi FM. Sengaba ukuthi ke makukhona kodwa obufisa ukusho engingakubuzanga, ngikunikeze lelo thuba. Mina ngokwami ngibonga kakhulu ukuthi ukhulume nathi kuKhozi kwezemidlalo. Ah, kubonga mina kakhulu, Ivan, and ngibonga ukuthi for once kube ne-interview e-focus kumina, kungabi ukuthi abantu bafuna ukuthola i-viewership noma bafuna ukuthola ama-ratings nge-story kaSenzo. Futhi into engiyifisayo ngale interview ukuthi mhlawumbe umuntu obalulekile somewhere would listen to this and push the justice system to do something about ukushona kaSenzo. Siyabonga, sikufisela konke okuhle empilweni. Ngiyabonga. Thank you. Bye.